Sanibonani nonke kuzo zonke izindawo enikuzo kusihlwa nje. Good evening. This is Insimbi News. I am Siphelele Cele. Udaba olushisayo kuleli hour luthi ukubulawa kwamaphoyisa sekuyinto ejwayelekileyo lapha eNingizimu Afrika. The cold fact is in most cases kulolu daba izigebengu zishaya ikhona kugcine kungabanjwanga muntu. Owesilisa okhulile owumhlali wakuleli uphawule wathi kusazonuka umthofu kushe inshiza ngoba nayo inkanyezi iyawubulala umphakathi ungenzanga lutho. This member of the community who was born and raised in this country ended his conversation with strong words, which said, "Where are all these guns coming from? In this channel, Horse News, this leaves you thinking will never end. Catch another news in the coming hour." These news were collected and put together by Siphelele Cele in Durban, KwaZulu-Natal. Pick up for tuning in. We at Insimbi News, we thank you.